I don't know if you guys can hear me, but yo, sana, lento le futhi yakhumbula lento le. I'm so irritated, guys. Like, I'm so irritated. Like, yeah. I was irritated, guys, and understand. Who are you? Hey, oh. Don't forget lento. It's purple outside. Well, we're here with our birthday. Our sexy looking birthday. Can you guys hear me? What's happening with you, Cindy? Nothing. I'm just cooking myself. I'm just cooking. I'm cooking. I'm just cooking, honey. It's just. Yayibona lento le. Yayibona le art le. Yayibona le art le. We fana fuseki. Hamba uzubuye. Angisabi Cindy emaboxini. I'm just cooking myself. That's it. Yes, it's okay. Pheka la. Dr. Pethu uyangisiza la nginikeza Dr. Pethu nginikeza ama-ingredients. Dr. Pethu nginikeza ama-ingredients. Mina ngibize nje ngilibele ngithi, okay, so what's next? What's the next step? Siyapheka bakithi. Azi umjolo wami olandelayo ungifice ngiyibhalunde nje angicabangi. Reporting live in the oven. Exactly. It be like that. Is that like a beauty therapy type of thing? Yes. You see, I have little windows over here. If I'm having any troubles, I could just go. Guys, open for me. Okay, also there's a zip here. If I'm having any trouble, I can also zip from the inside. Uzogcine ushwabana. We ma ngizoshabanisa wena. Ngizoshabanisa ile comment yakho. Iyo nto ezongishabanisa le. Is it painful? No. It's not painful. Hawu siya usuyipara. Hawu siya usuyipara siya. Kumele mubuya uthi fange bikini pic lalela. Iyona into edingakalayo leyo ningalibe ningithi how Cindy usuyiphara kuyabanda wayengaqokile anginandaba ngizoshaya inje meke kwehla nje ama bruises because I'm kind of bruised on my belly. Nizongithola kahle kade ngagcina vele ukuveza izinqa nje ngiveze nje izinqa nje kuveza izinqa nje Nkosi yami awe mangu ukuveza izinqa yezwa engizoyiveza yo. Ngivala amadlebe kodwa lento into engizoveza yona izinqa into engizoveza yona izinqa into engakazi yibona bengihlonipha nje guys ngiyazi ngiyathanda uyiveza izinqa bengihlonipha ngoba bengijola angisajoli manje into engizoveza yona izinqa awu Jesu awu salusubuya hayi maphupho hey yacheka manje yacheka yini manje kwenzakalani hello yacheka yini ungangigili mina into engizoveza yona izinqa
Mark my words. Bengihlonipha nje guys. I got bengisahlonipha nje because phela akwazi mfethu ukuthi usemjolweni mfethu sabhizi uvezana nezinqa mfethu yayiwa le yodwa manje ke bangibuyiselile manje emashalofini sekumele ngi-advertise dlala awe ma. Do you pay to be verified? Yes, I'm paying. Ngiyarenta la. Bayehlisile futhi price. I saw on 239, it's 200 rand. 200 rand. 200 rand. Angazi bayehlisile what? Bangisendele email. I saw on 239 rand. Nguhloniphile umjolo wami guys, ngagqoka like oh my god. Manje madlebe. Ayibona liphuma iduku. Cindy uke ube serious. Yabona njengoba ungibona manje ngiserious, amadle bamavalekile. Akikho right. Ngiserious. Oi ma. Yeah. Ana filter yes. Niyangizwa yini mengikhuluma kanje ngifake le mpahla le? Niyangizwa? Hello. Ngaze ngabasele ngifuna ukuxoxela ukuthi why I'm actually very irritated. Like I want to tell you guys the story, but when mase ngiphumile la ebhodweni ngoba ngisaphekeka la like yeah. I'm so irritated. Like I'm so irritated. And it's people futhi abang-irritateayo. Why you fellow ayenza so uyenzeni? That's weird. I was just uyenzeni ufana. Hawu ma Nkosi yami aze avaleke amadlebe ami. Ngifuna ukuxoxela indaba like le ntombazane iyangijwayela and mina ayazi ukuthi mina ngishaya spin kick mina serious. Othi ngiyojima ngisole ngathi uzobuya ne 6-pack lapha. Lalela kuyokusiza kukusebenzele. Ngoba nami mengiqeda la nje yabo manje uqala August manje sengisayinile manje ejimini ne-membership. Yabona manje lo Dr. Pet ube uthe ususifet manje ngiyotona-ke manje ngizozitona mina. Mengifika ibirthday yami izofika ngino 6-pack and angifuni libele nithi hayibo ngiyamazi uSindi ungalibele uthi uyangazi. Ngalibele uthi uyangazi angazi ngoba ubungekho la ngiyenza u6-pack ngikupheka la. Yes one. Ngalibele uthi uyangazi ebantwini. Ngidlule ngathi awungiboni. I'm sure Mumbi. Angazi ke ukuthi Mumbi yini but uyangibasela yo. Uyangibasela. Ngiyojima manje mengiqeda la okay. Mase kwehla ipheni la esiswini nje ngiyojima guys mina. Uzobona yabona mina. Isazoba iBeyonce. Ifuni kube iBeyonce mina.
ngifuna ukuba yi-Beyonce. Awe. Ha. Kubuhlungu amadlebe guys, babhayini. Shit. Yabo le pen le oyithola kulabo seke baligibela ibhanoyi. Yabo le pen le oyithola emadlebeni mose ebhanoyini. Ngithola leyo pen le. And it's painful. Kulabo seke baligibela ibhanoyi. Kuyadlala. Hawu. Kuyadlala. Papa yini ngeke ngasho